Igama lami ngoMphiliseni ngowagomede endaweni yakwaHlabisa, ngaziwa ngegama likaSminofu endimini yomculo kaMaskandi. Eh ngizovalelisa umfowethu, ngizovalelisa umfundi wami, akukho okuningi engingakusho. Akukho okuningi engingakusho. Phelelwa amagama, phelelwa amagama. USimphiwe ngiyamazi, ukuqala kwami ukumazi ngimaze ngonyaka ka-2020 lapho engahlanganiswa khona uSicebi Inkosi Amagcokama, okuyena umuntu ongihlanganisa noSimphiwe ngokomsebenzi esiwenzayo kamaskandi. Kuningi esikwenzile noSimphiwe, kuningi engiyikho ngenxa kaSimphiwe, baningi abantu abangaziyo ngenxa kaSimphiwe. Ngizokuveza lokhu namhlanje ngoba ubesebenza umsebenzi wangemuva, thina sihamba phambili kodwa yena ubengemuva. Nakube niyangazi nje, abangaziyo ngenxa yakhe. Akukho okuningi engizokusho, ngizomvalelisa umfowethu. Kubuhlungu kakhulu kimi ngoba uSimphiwe wahamba ngikade nginaye ngayizolo. Ukuthola ucingo lokuthi akasekho emhlabeni kwakuyilesi simo engikiso njengamanje. Sasikade sinayo Simphiwe ngayizolo kwakulesihlanu, ehamba nomfowethu uSiduduzo lapho abazidlula khona, base behamba bakhuluma nathi. Saxoxa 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 isikhathi eside, sixoxa ngomsebenzi ababekade bewenzile nomfowethu uSicebi Nkosi Amagcokama okade useThekwini, lapho kwakufanele ngibe khona nami ngangakwazi ukufinyelela amathize thize emhlaba. Ngicela nje bafowethu ukududuza umndeni, ngiduduze umakoti uSimphiwe, uthanda umndeni wakhe. Bekuma yonke into ngisho emsebenzini wethu uSimphiwe uma ngabe uzokhuluma ngomndeni wakhe. Ulale kahle mfowethu, uhambe kahle, ube idlozi elihle emndenini wakho njengoba ubuwenza usaphila, ubuye yonke into emndenini wakho, ubuhlezi kubeke phambili lokho. Nathi singabafowabo besazi, nathi besimazi. Ngiyabonga kakhulu, ngizokwanda kakhulu, angibamba gama. Uhambe kahle Simphiwe.